Ngiyakwamukela kwiNgqongqo TV mawukuthi umusha kule channel ngicela ucindezele i-subscribe button bese sena on notification bell ukuze makukhona ingqongqo ezikuposta uzothola umlayezo. Ngiyathemba enjoy kule video ngiyabonga. Khuzani awu. Mina ngithi song of the year umshado asijele. Umshado asijele. Asijele. Kodwa ngiyayibona. Isikhova bese kuba uMemo Ntanga. Hayi. Salute. Izandla phezulu nasi ngisukumisile sodwa. To feel your presence when I'm with you. Bafethu yazi ngicela ukuenda le live fana ngifuna ukuqala enye ngifuna ukufaka hayi bafethu ningicelelena bafethu Khuzani phela noduwini song of the year uthi umshado asijele kunenye ingoma eshayo uKhuzani ithi Memo Ntanga bese ashaya isikhova Memo Ntanga nesikhova. Those are my two favorite tracks by Khuzani. Bheka mfana, late after training I'm gonna start a live and I'm gonna play ingoma zika Khuzani umaskandi. Bafethu mamelana lalela Othi ngiphinde nje comment ngithi yazi King of Maskandi. Words that you saying, just keep on praying. Hambu meme ondanga yakho. Hambu meme ondanga yakho. Hambu. Bamba kanjani kuyo live? Batshele babuye ngapha. Hambu meme. Hey. Nintwana yami upiyani iyayazi le ngoma. When are you doing the Humunati challenge? What is that? Hambu meme ondanga yakho. Asiyayivela ke le piano mayingena. Suka ngomdanso phansi. Umonyane bafethu yasaba ukuyenza i-challenge. Cela nizwe na ingoma bafethu. Cela nizwe na ingoma. Ay.